Ngiyakutshela ngisashaya iwalk kanje ngidibana noNtibane uya kuSteve Ovu uyophindisela. Uyithole relaxile le tsotsi polish ibhathu ahlale phezu kwendaba. Ngiyakutshela ukusukuma kwakho uSteve Ovu abuye ngokuzoshaya ispani. Itshintsheke ngoNtibane indoda yama-vodka ebuyisa amandla ngo-40% ABV amanzi wase-Europe. Sure. Go. Let's go. Ngiyakutshela since ngishaya iwalk ngigcine sengibona aboSamora abaxazulula igameko neigora. Ndoda wena bathi mose ushaya umuntu wrong. Manje mina ngiyokunika kanjani imali ekubeni ushaya umuntu wrong? Mina ngenaphi ukuthi mina ngishaya umuntu wrong? Angisho wena uthi umuntu onsundu angisho wena. Hayi bafitha mina kancane angeke nginike imali. Okay. Nayi imali. Kula mani tjani ma. Khukho ngomuntu omnyane nje. Fihlile man last week ga shapa nye. Atamfumana man fumana. Ngiyakutshela amasutha amtshelile ukuthi ipika zitshontsho ubani. Ipika zakho. Bro. This content, bro, it's wall to wall, bro. Yeah.